Welcome to Zwide Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment, and share. Here's a new video for today. Enjoy. Basinde ngokulambisa abaculi bamaskande abathe babandakanyeka engozini yemonto umzukulu kanye noNjoko kanti ke uNjoko besehamba yokwazisa abantu ngale ndaba ayitheza bavelela ezinge izinhle wabhala lapha ke ekhasini lakhe la ku Instagram wathi sibonga ukuba umphefumulo uphumanga bekunzima nama ngazi siphunyuke kanjani lapha ngibonga umdali nabakithi nokungavumi nempilo yami kucishe kwaceza njengoba ke bengihamba nomzukulu wasefaka ke ama emoji adlulisa ukubonga ke nokuthi uyakhala akazi ukuthi lento yenzeke kanjani sanibona nginibingelele ngiphinde nginamukele kuphina kuphi la nibola khona le video mangoqala isijonda lelikhasi ngiyakwamukela igama lami ngosibonga konke wakandwande mothanda ke ungangibiza intatheli ka YouTube umzukulu ke kanye noNjoko bafethu badlulise ke indaba ayithe zathusa abantu abaningi zokuthi ke bathe bangena engozini yemonto kanti ke ngenhlanhla basindile ke bakhona ke ukuthi bephunyuke kulenkinga ethe yabavelela kanti ke nomzukulu naye ubesehamba yalapha epagini lakhe la Facebook wathi ke angibingelele sizwe sakithi cha ngizothatha lethuba ngifakazele lokhu okushiwo impela sibe sengozini nozakwethu uNjoko osesibhedlela ngoba yena uthe ukulimala kakhudlwana kodwa ke uzophuma maduze futhi ke ilaunch yakhe izoqhubeka ibe khona so besinaye cha asilimalanga kakhulu kodwa ke iyo inqole besihamba ngayo esithombeni ngezansi njengoba ke wasefaka isithombe ke esitshengisa imonto elimale iyaphela kanti ke uthembise abalandeli ukuthi ke cha yena kalimalanga kakhulu kodwa ke uNjoko uthe ukuba nemhuzu kwanyana kodwa ke usesibhedlela futhi ke uthe uzophuma maduze njengoba ke kufanele ke uNjoko soon abe nelaunch yealbum yakhe uthembise abalandeli ke umzukulu ukuthi cha izoqhubeka ilaunch futhi ke uyobe esephumile yena uNjoko kanti ke bakwethu ake siqede khona lapha kwi-comment section mina ngintatheli ka YouTube sengiphuma kanje ngithi ke sengathi insizwa zingalulama ngokusheshsha zibe ngcono zikwazi ke ukuqhubeka nokujabulisa abathandi bomculo sizwide media sithi ke lulamani izinsizwa zakithi ngokusheshsha kanti ke mina sengiphuma kanje asivele siqede le ndaba khona lapha kwi-comment section.